Sanibonani molweni yabusheng Dumelang sanibingelela futhi ngamukela kwizinto zenzeka. Sithemba ukuthi nonke niyaphila. Niphile nje. Siyabonga kakhulu kuye wonke umuntu owagcindezela subscribe. Siyacela ukuthi mawukuthi nawe ungawagcindezeli uzozoba wokuqala ukuthola ama-video mangabe siwaposta. Siyabonga. Izinto zenzeka kumaskandi. Ziyenzeka. Ngizokhumbula kakhulu ukuthi uKhuzani washo nje ngo-2018 ukuthi uzokhipha iperfume phansi kwegama lakhe uKhuzani. Salinda. Saphinde futhi salinda. Azange kodwa yaphuma iperfume ngo-2018 lo ayethe uzophuma ngayo. Kodwa-ke kuthe sekuphela ngo-2019 waphinda futhi uKhuzani wasesha wathi iperfume iyeza. Nangebala-ke futhi 2020 nje uqala yasiphuma iperfume waveza umbiko ukuthi siphumile. Abantu-ke baveze imibono yabo ngokuthi iperfume injani. Bayancoma abaningi, bayancoma ngapha nangapha bathi nje iperfume right inuka kahle futhi bakhuluma okuningi bese kuba khona abathizeke abangazokuthola kanjani perfume bathi iperfume itholakala kusiphi isitolo abaningi ngoba izitolo ziningi futhi eziningi sebehambele abayitholi isidalo ukuthi ngabe nakho ukuthola kanjani iperfume itholakala kanjena. Ngiyethemba ukuthi niyazi nokho ukuthi uKhuzani unama branch cishe iSouth Africa yonke unama branch okanye amagatsha lapho khona othola khona ama CD yakhe ngokuthinta induna. Ngokunjalo ke futhi neperfume yakhe okwamanje satholakala ngokuthi uthinta induna usondelene nayo ukuthi kunikeze iperfume noma kudayisele ukuthengisela iperfume kube kanjalo uthola iperfume yakho uyoqhola ngayo. Noqhosha nawe bese wayithola-ke ukuthi eyiqhole ngayo wasesho kanjena-ke uqhosha eyiqhola esestudio. Sikhona le perfume KH ubhala ukuthini la Khuzani inspired by ngisazi isingisi esingaka kodwa engona ukuthi sengizothi ukunuka kahle na angazi into elizwe lena mhlawumbe nayo ezoba nenhlahla ukuthi ngishaya igolide njengoba ngikhipha nje. Le perfume le kuthiwa iphethe izinto eziningi negolide lila nenyoka engathi singenela nansi yana lokho nje okuncane inyoka le into lelithumbu le mazi ukuthi ithumba inyoka diyona qoyinyoka ngathi nakuthiwa kusalime ehlala sekusala ama perfume ke manje hayi ayibona sekusala ama perfume ngathi nakuthiwa kusalime ehlala uthi ngizwe inenyoka leyo nto manje hey inyoka leyo ungazi ukuthi leli pipe le perfume yibona inyoka nizuleke ukuthi bathina bathi kunenyoka lapha kunenyoka. Hayi ngiyathemba ukuthi bebengcokolela nje vele ngoba bayadlalela uqosha nani niyabazi sisekuqosha nje nakho kwenzile umfoka sibisi sevele wadedela i-single track lapho ehamba khona nonto encane ithi igama layo single track ifika ubeka senqanga nabalandeli bomaskandi ukuthi befunde ukuthenga izingoma kuma-digital stores lapho khona bezokwazi ukuthi bethole khona ingoma ku-internet beyithenge ubese esesho kanjena-ke amazwi akhe awashilo afundeka kanjena ifika. Into engiqaphelayo ezakwethu kumaskandi azikayazi kahle lento yokuthenga ingoma online. Namanje ngiyacela sizifundise lento ngoba iyona engenza izinto zibe lula kakhulu ekusabalaliseni umculo futhi iyasiza nokuthi ungaze uthenge i-album yonke kanti ufuna only few songs ku-album. Lento yokuzithatha ngo-WhatsApp ayimzuzisi lutho umculo nalokhu okuthiwa yi-data file host akukhiphi ngisho isente. Ngicela nisubscribe ku-YouTube channel yami senginifakele le ngoma ku-YouTube nansi link amazwi aqhosha lawo ethi ucela ukuthi abantu beyifundise ukudownloada noma ukuthenga ingoma online nayo bese-ke ekhuluma nge-YouTube channel yakhe aseyikhandile yakaqhosha ubesesho ukuthi abantu abawusubscribe kuyona. Nami-ke nje ngibona sengathi yinto kumele simfundise yona ukuthi sithenge izingoma online ngoba empeleni sikwi-4th industrial revolution manje kuyaguquguquka iy'khathi njengoba kwenzeka ukuthi kwangey'khathi zokhansela nomfazi omnyama kwakade kuthenga amakhasethi kodwa manje uma wathi uyabheka esitolo ikhasethi ngeke usalithola sidalo sokuthola ama-CD ngokunjalo ufuna ama-CD nawo isikhathi siyedlule sekuzoba online manje izinto sengathi wonke umuntu engagquluzeleka empeleni ukutheni efunda ukuthenga ingoma online ngoba zonke izikhathi ziyashintsha nezinto ziyaphelelwa isikhathi. Ama-CD nawo ngibona sengathi maduzana nje sobe siphelele isikhathi sawo bese sidlulela phambili. Indaba yethu yokugcina namhlanje imalalana umfana wepiki uBobo umfana wepiki ukhulumile wathi amaqhawe emculweni awayeke ukuphila impilo engamanga okanye impilo okungeyona. Usho kanje nayo anokweni wakhuze phela lamaqhawe enu ayeke ukuphila impilo okungeyona ngoba enzela nini umuntu akuphila akayikho nje basidukisela izingane ezisafika la emculweni uthole ingane isifunde amanga ngokuthi ikhonze umuntu onamanga ayizonda mawumthanda vele iqiniso kilomngozi ayikhali. Okay usho kanjena-ke ekhuluma ngokuthi abantu baphila iy'mpilo ezingamanga okanye amaqhawe umaskandi aphila iy'mpilo ey'ngamanga. Okay ngamazi kwaBobo umfana wepiki lawo uthi awaphela amanga akuphilwe ngeqiniso ngoba imfundiso engamanga idlulela kobani kubaculi abasuke besayifikela. Ake ushiye-ke uvo lwakho ku-comment section mayelana nalo daba esikhuluma ngalo namhlanje ukuthi ubona sengathi kuhamba kanjani. Iperfume iza kahle ithini ingoma ifika iza kahle yona iyakushayela ubonisa kanti mhlawumbe songena ngayo kunyaka ka-2021 ngiyayisaba into nje mina kodwa-ke angifuna ukuphawula ngalokho bese uphawula futhi ukuthi
luthini uvo lwakho ngodaba likaPhukula Bob umfana wePig, noma yimaphi amanga wena owazi ukuthi akhona emculweni uma ukuthi akhona amanga, bese thina nawe sihlangana ngokuzayo.